manje lethi ifuna umuntu ozokhula ayibukele ukuthi kusasa ngizobe ngikuphi, kusasa ngizobe ngenzani. Mina ngifisa lokho ukuthi kusasa sibe nesizwe kusasa. Mangihlangana nawe mfowethu siyabonga, sapheka namhlanje sinamakhosikazi. Ngihlangana nawe hawu ngiyabonga mfowethu, yazi nami senginayo umkhwenyana. Iloko ufuna ushembe, iloko okufuna ushembe unyazi ukuthi kulesi sizwe akuphuma amakhosikazi namadoda. Manje mangingakayimisela azovelaphi? Mani ngakayimiseli insizwa zakithi ngeke lamantombazana ayilobole, ngeke lamantombazana ayilobole. Abantu afuna balobole kithi. Ngithe mina last week ngathi uyislimu umuntu wesifazane okwazi ukuyidlela umembeso wakhe. Uyinkinga umuntu wesifazane okwazi ukuyidlela amalobolo akhe. Uyinkinga enkulu kakhulu. Kodwa lento esiyenza umonjadewethu ukuthi sivumele abafana basithengele amagifti, basikhiphe, basondle, konke into i-wrong ngoba kusasa lofana ngeke aze alobole ekhaya. Angithola wena. Kanti mangabe ethatha lo 300 akwenza ngawo ikhanda, ilo 300 akuthengela ngawo amagifti, automatically ngabo siplo 600 asekhona amaphinifu awu-6. 6 wamaphinifu uyaphuma lapho. Kodwa unithatha u-600 ufake ekhanda. Wenziwa ikhanda, wenziwa inzipho, uyeswa kosipa uyobotozwa. Awubani wena ukuthi le nto umosha amalobolo akho. Kodwa kusasa nizosikhumbula. Bangasinyanya nje abanye benu namhlanje, kodwa kusasa bazosikhumbula. Shembo sehleni fika nabantwana bakho bagadethe nasengodini nathi sikwasabhelo yazi. Amen. Kusasa nizosikhumbula. Singabukeka sizilima namhlanje masikhuluma sibuke nje abantu ababhedayo, kodwa kusasa ngizowakhumbula abanazana. Ingoma kaShembe ka8 ithi ngiyazikhumbula izeluleke ngelulekwa ngazo, kanti namhla sezikude nami. Hey, khona abantu abagulayo lapha. Khona abantu abagulayo lapha nje. Ayikho into esensitive njengempukane izendlebeni nasekhaleni. Kodwa kasabazi ngisho ukuyisusa. Wadlala ngamathuba kuthiwa kabeka imali agane, waphika namantombazana, waphika nabangani. Namhlanje akanalutho. Ngisho emndenini wakhe namhlanje uyisitha abantu. Uyazi ifana lento ukuthi umuntu mayesebenza angawazi umndeni wakhe. Mayeseba nje ogula athi ngiyogulela ekhaya, uyogulela bani? Mawuthi uyogula